Siyanibingelela bantwana, siphinde sinamukele kwi-Kids Live. We welcome you children to Kids Live. Kuyintokozo enkulu ukuthi siphinde sihlangane. It is such a joy that we can meet once more. Ngaphambi kokuthi siqhubeke, asithandazeni. Before we continue, let us just pray. Nkosi uJesu, siyabonga ukuthi usigcinile kulesi sikhathi. Lord Jesus, we thank you that you have kept us. Siyabonga ngakho konke osenzele khona. Thank you for everything that you did for us. Siyacela ube nathi manje kwi-Kids Live. And we pray that now you will be with us. Amen. Amen. Bangani, namhlanje ngifuna ukunixoxela indaba ngokuthembeka. Children, today I want to tell you a story about honesty. Zobe sikhuluma nje ngokuthi kuyini ukuthembeka, bangani. We are going to speak about what it means to be honest. Ngolunye usuku umuntu obaluleke kakhulu, ospecial kakhulu, wasixoxela iy'ndaba eziwu-2. One day, a very special person told us these two stories. Kodwa ngaphambi kokuthi siyixoxele indaba, asiqale sifunde ukuthi lithini iBhayibheli ngokuthembeka. But before I tell you the stories that she told us, let us just read what the Bible says about honesty. KumaKorinto wesibili isahluko 13 uverse 7. We will read from 2 Corinthians chapter 13 and verse 7. Kuthi siyakhuleka kuNkulunkulu ukuba ningenzi lutho okubi, kodwa nibe abathembekile. Now I pray to God that you do no evil, but that you should do that which is honest. Bangani, lokho kuyinto ebaluleke kakhulu, ukuthembeka, bangani. Ukuthembeka kungenzeka ucabanga ukuthi ah into encane le, angidingi ukuthembeka, kodwa bangani, kuyinto ebalulekile. My friends, honesty is a very important thing. You may think it's not so serious, but it is very important. Futhi uma uthembekile, nabantu bazokuthemba. And if you are honest, then other people can trust you. Manje bangani, ake ngiqalele ngale ndaba ke eyenzeka le kude le. I want to tell you a story that happened in a very far country. Le eAmerica, bangani. It happened in America. Bangani, kuthiwa kwakukhona umfana owayehleli epolishe iy'cathulo zabantu. There was a little boy who used to black people's shoes. He was a boot black. So ngolunye usuku kwafika enye indoda nayo, lo mfana wabuza le ndoda ukuthi ngingakupholishela baba iy'cathulo zakho? And a gentleman walked past this young man, and the little boy asked him, "Sir, can I please polish your shoes?" Yazi le ndoda, shesha ke mfana, ngoba ngiyaphuthuma. The man said to him, "Yes, but be quick, I'm rushing." Kwakungasey'teshini zey'timela, bangani. This happened at a train station. So le nsizwa le, nomfana lo waba epholisha amabhutha alo baba. So the young man polished this gentleman's shoes. Ayi, ebhizi, wabona le ndoda ukuthi hayi, sesiyafika isitimela, kusafanele aphuthume manje ahambe. While he was still busy, the gentleman noticed that it was time for the train to leave, so he rushed off. Wathatha imali, wakhokhela lo mfana. He first paid the young man his money, Kodwa bantwana, ulo mfana omncane akakwazanga ukuthi anike ushintshi lo baba lo. But the little boy, he couldn't get the change to the man Ngoba phela lo baba lo wayesephuthuma kakhulu. Because he was in such a rush. Wakhathazeka kakhulu umfana ukuthi akawubuyiselanga ushintshi. So he left before he got his change, and the little boy was very concerned about that. Kuleso sikhathi bangani, babesebenzisa lezi imali ey'ncane ey'kanje, bantwana. Mhlawumbe awuboni kahle esandleni, kodwa iy'mali ey'kanje ey'ncane. So here are some coins that they used in those days. So bangani, kwadlula iminyaka emibili yonke. So, children, 2 whole years passed. Ekhathazekile lo mfana ngalo shintshi walo baba lo. And all this time, that little boy was concerned about the change he never gave. Kwathi ngolunye usuku lo mfana esapholisha icathulo, iyabuya le ndoda le. And one day, 2 years later, this gentleman came to the same boot black. Lo mfana lo mncane wabuza ukuthi baba, awaze wadlula la ngakupholishela icathulo? The boy asked him, "Sir, haven't you ever been here to me that I could polish your shoes?" Le ndoda yacabanga ukuthi ayi, ngake ngazi omunye umfana nje omncane wawangipholishela icathulo. The gentleman thought a bit and then he said, "Yes, I seem to remember that a boy polished my shoes in this train station. Kodwa angisakhumbuli kahle, indaba kubaluleke ngani lokho? But I can't remember exactly, and why is that so important?" Wasithi baba, Wakhohlwa ushintshi wakho ngalolo suku. And this little boy said, "But sir, you forgot to take your change on that day." Wathinteka lo baba kakhulu ngalomfana. The gentleman was so touched by what that little boy did. Cabanga bangani, mina nje iminyaka ewu-2 isidlule ngangeke ngase ngingabe ngikhohliwe ngabe mhlawumbe ngiwubuyiselanga lo shintshi. Just think for yourself or for myself, would we still have done that after 2 years to think about the change that we still needed to return? Kodwa lo mfana wakhumbula. But that little boy remembered. Ukuthembeka lokhu bangani. That is honesty. Ngalokho bangani, lo baba lo wamthatha lo mfana wayomfundisa ekolishi. So the gentleman took this little boy and got him into college and paid his fees Wakwazi ukuba umuntu ophumelele empilweni. So that little boy could be successful. Lo mfana lo akacabanganga ukuthi nje ukuthembeka kwakhe emva kweminyaka emibili kungamlethela izinto ezinhle kanje. That little boy could never have imagined that his honesty would result in such beautiful things happening to him. Enye indaba kabantwana ingentombazanyana encane. There's another story about a little girl. Futhi nale ndaba yenzeka le eMelika. This story also happened in America, Nakhona esiteshini seyitimela. And it also happened in a train station. Kwakhona insizwa bangani iphethe isikhwama sayo semali. There was a man who had a wallet. Manje le ndoda ke yayidinga yayiphuthuma kunabantu abaningi abadlulayo. It was a very busy train station that day. Yaqathaza isikhwama sayo semali. And this man dropped his wallet. Mathi uyabheka lo baba lo akasiboni isikhwama sakhe. And he looked for it but couldn't see it. Kodwa le ntombazane encane yasicosha lesikhwama ngoba yabona ukuthi khona ulahlekelwe isikhwama kodwa ingaboni ukuthi ubani. Now the little girl came along and she saw this wallet on the floor, so she picked it up and looked around to see who it might belong to. Yayime lapho intombazane ilinde mhlawumbe khona ozobuya athi ulahlekelwe isikhwama. So she couldn't see anybody, so she just stood there and waited, hoping that somebody would come and look for their wallet. Le ndoda le yajika iyobheka lapho ihambe khona. And that man who dropped it indeed turned around and went to look for where he had dropped it. Yayibona le ntombazane encane. And he saw this little girl standing there. Yayibuza ukuthi ntombazane yini lo iphethe. He asked her, "Little girl, what is that in your hand?" Wasesho intombazane ukuthi isikhwama. The little girl said, "Well, it's a wallet." Wasethi "Khona ngilahlekelwe isikhwama sami nemali yami phakathi." The man said, "I've lost my wallet and my money inside the wallet." Ya nentombazanyana yambuza umbala nembuza ukuthi kukhonani futhi esikhwameni. The little girl asked him just to check what type of purse he had lost, wallet, and how much money was inside. Nangempela bantwana kwakuyisikhwama sale ndoda. And indeed, it was that man's wallet. Imithi iyavula le ndoda phakathi iyabheka ukuthi isakhona yonke imali yakhe ngoba kwakhona imali eningi. So when the man got his wallet back, he checked to see whether all the money was still there because there was a lot of money in that wallet. Uma ibheka le ndoda yabona ukuthi imali yakhe isaphelele yonke njengoba kade injalo. And when he looked, all the money was still there. Intombazane encane yathembeka ayithathanga ngisho imali encane nje. That little girl was honest and she didn't take even a little bit of money. Mhlawumbe wena wawuzothi ingiwinile imali engaka yo ngizoyisebenza akekho vele umnikazi wayo ngizoyithatha ngiyisebenzise. Maybe you would have been so happy to get that wallet with the money inside, and you would have thought, "Well, somebody dropped this, we don't know who it is, I'm going to use all this money." Abanye basuke bezothi hayi nginenhlanhla yo hayi mhlawumbe uNkulunkulu ungiphile imali kodwa ngingasili iqiniso. Maybe somebody would have said, "Oh, this is my lucky day. Maybe God gave me this money." But that wouldn't have been true. Kodwa yathembeka le ntombazane. But not this little girl. She was honest. Kodwa ke le ndoda yasithi kule ntombazane ngoba ngalokho yathinteka le ndoda yasithi ngizokunika imali la. So the gentleman said to the girl, "I'm so touched by what you've done. I want to give you some money as a reward." Wena nawe mhlawumbe wawuzojabula ukuthi ha sengizothola imali kodwa intombazane yathi cha. Maybe you would have been so excited to get a reward, but the little girl said no. Yathi intombazane akusiyo imali yami eyakho le mali le. "That's not my money, it's your money." Yasethi le ndoda kodwa ungenzele okuhle nje. And the man insisted, "But you've done such a good thing." Yathi intombazane ngizofike ngithini ekhaya ngizofike ngithi ngiyithathephi le mali. Yathembeka nakulokho yayifundiswe khona abazali bayo. And the little girl said, "But when I get home, what will I tell my parents? Where did I get this money from?" She was honest. even towards her parents. So le ndoda yahamba naye ke lo mntwana baye ekhaya kwakhe. So the man went with this little girl to her home, Yafike yachazela abazali ngakho konke okwenzekile. And he told her parents what she had done. Yazi bangani, abazali abajabulelanga ukuthi nje umntwana wabo uzothola imali, bajabulela ukuthi uthembekile. The parents were not made happy by the fact that their daughter was going to get a reward, but because she was honest. Bangani, lezi indaba indaba ezimnandi kakhulu. These are beautiful stories, children. Bangani, ukuthembeka kufika ngey'ndlela ey'ningi. There are so many different ways in which we can be honest. Ukuthi nje ekhaya mngani, umama makutshela ukuthi yenza lokhu, uthembeke kulokho okuncane umama akucele khona. If at home your mother gives you a task to do, you can be faithful in that task, even if it's a very small thing. Mhlawumbe bangani, mhlawumbe umama ushilo ukuthi ungakwenzi ukuthi, nangempela ungakwenzi. And if your mother said, "Don't do this," then don't do it. Kodwa bangani, sengifuna ukunixoxela indaba engamnandanga. Now, I want to tell you another story which is not so beautiful. Ngolunye usuku umama washiya amakhekhe ewashile ewabalile ukuthi bazobuye bewadla abantwana. One day, a mother left some biscuits for her children, and she knew exactly how many there were so that she could give her children biscuits. Manje kwakhona ubhuti nosisi behleli bewabona lamakhekhe. There was a brother and sister who noticed these biscuits. Ubhuti omncane wayesethi kusisi wakhe, asiwadleni, umama ngeze ebona ukuthi siwadlile ikhekhe. So the little brother said to his sister, "Let's eat some. Mother will never notice." Wathi usisi omncane, asivunyelwe ukutshontsha. The little girl said to her brother, "But we are not allowed to steal." Wasethi umfana omncane, uzobona ngani umama usisithathile? And the little boy said, "But how will mother even know we've taken a biscuit or two?" Yasithi intombazane, kodwa uNkulunkulu uyabona. The girl said, "But God sees us." Kunjalo-ke bantwana, kwesinye isikhathi siyazenza izinto singathembeki, sicabanga ukuthi akekho ozosibona, akekho ozobona ukuthi senzani, kodwa uNkulunkulu uyasibona. It's like that with us as well. Sometimes we do things dishonestly and we think nobody notices, but God sees us. Uthatha into yomuntu engakusiye yakho, uthi nje awunezinto ey'ningi lo angiyithathe, uyakubona uNkulunkulu mntwana. Maybe you take something that belongs to someone else and you excuse it. You say, "But that person has so much already." But God sees you. Ukuthembeka bantwana kukhulumisana nami ngendlela eyisimanga ngayo. I've been so touched about this matter of honesty. Ukuthi ngisho abantu bangangakubona, kodwa uNkulunkulu uyangibona. Doesn't matter whether people see you or not, but God sees you. Ukuthi bantwana, ukuthi makukhona into lapho ungathembekanga khona ekhaya noma esikoleni noma ikuphi, mhlawumbe abazali ababonanga, othisha babonanga, ukuthi ukuhambise ekukhanyeni ngoba uNkulunkulu ukubonile. And if you've done something dishonest at school or at home and maybe nobody saw you, the teachers didn't see you, but you need to confess that thing and bring it to God because He saw you. Ngakho-ke bantwana, sonke isikhathi yonke into esiyenzayo sazi ukuthi uNkulunkulu uyasibona. So, whatever we do, we should always remember that God sees us. Ukuthi bantwana, mhlawumbe into oyenzayo ukuthi bengingakwenzani lokhu phambi komzali wami, bengingakwenzani lokhu phambi kathisha wami, bekuyinto engempela engingayenza yini? And so, before you do something, ask yourself, "Would I be able to do this thing in front of my teacher or in front of my parent?" Ask yourself that question. Nami ngiyayibuza mntwana, nawe uyibuze futhi. I ask myself that question, so you ask yourself that question. Ukuthi sithembeke noma kungathiwani, sithembeke. So that no matter what happens, that we will be honest. Ngoba ngolunye usuku sothola umklomelo omkhulu ezulwini. Because one day in heaven, we will get a wonderful reward. Socela uMrs Mickelberg asithandazele. Let us pray. Lord Jesus, thank you for these wonderful stories that we have learned from. Nkosi uJesu, siyabonga lezi ndaba esifundile. Help us, Lord Jesus, to be honest people. Siyacela Nkosi uJesu usisize ukuthi sibe abantu abathembekile. Whether people notice us and thank us or not. Ngisho kuthiwa abantu bayasibonga noma bayasibona, kodwa sithembeke. We pray this in your name, Lord. Siyathandaza lokho egameni lakho Nkosi. Amen. Amen.